Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo salalele lo myalezo izwi lenkosi silithola encwadini yeKronike zesibili isahluko 20 sofunda uverse 9. Uma sehlelwa ngokubi inkemba nokwahlulela nesifo nendlala siyakuma phambi kwalendlu naphambi kwakho ngokuba igama lakho likulendlu sikhale kuwe kuhluphekeni kwethu uyakuzwa usisindise. Umyalezo osihlokwana nje salomyalezo sithi your crisis is not the final word upon you. Your crisis is not the final word upon you. Inhloso yalomyalezo ukuba ungayeki ukumfuna uNkulunkulu ngenxa yobuningi beyinkinga nokuba kumele sazi ukuba yikho inkinga engapheka uNkulunkulu wethu. Futhi ukuba sibone ukuthi yonke inkinga izovezela isizwe ukuba siqondakale kwazeke ukuba sencike kuphi sethembele kuphi. Ayikho inkinga efikela mahala, yonke inkinga ifikela uvezela isizwe ukuthi yini esiyethembile. Yazi ukuthi leyo nkinga ayinalo izwi lokugcina. Sengisho lo bhekene naye ekhaya lakho. Angiyazi kodwa ngizothi leyo nkinga ayinalo izwi lokugcina phezu kwekhaya lakho. Kodwa uNkulunkulu nguye onezwi lokugcina. Sifunda ngoJehoshafati wabe inkosi yesizwe sakwaJuda ezalwa inkosi uAsa. Imibuso ngesikhathi sikaJehoshafati isokubusa kwakhe yayihlukene kabili. Lokhu sikuthola kuchapter 12 wencwadi yamakhosi okuqala. uIsrayeli uhlangene wabuswa ngamakhosi amathathu kuphela okuyinkosi uSawuli, inkosi uDavide, inkosi uSolomon. Okwathi emva kaSolomon wawusumbuso wonke kaIsrayeli uyehlukana kabili. Kwakhona iNorthern Kingdom owabe yakhiwe izizwe ezilishumi. iSouthern Kingdom yona yakhiwe izizwe ezimbili okunguJuda kanye noBenjamin. Kulokhu kubuswa-ke iNorthern Kingdom okungu-Israyeli izizwe eziyishumi wabuswa iminyaka ewu-200 kodwa ngenxa yokuthi wabe ubuswa amakhosi ayenezenzo ezimbi uNkulunkulu wavuma ukuba iNorthern Kingdom ife iphele. Ngakho uIsrayeli awusekho okuyi-Northern Kingdom ngoba wanqotshwa ama-Assyria ngo-722 BC. Awusekho uIsrayeli okuyi-Northern Kingdom kodwa sekusele uJuda ngoba nawo uJuda uye waphila unengxubevange yamakhosi. Kukhona buyachizukise uIsrayeli uJuda ekwenzeni kahle kodwa ekhona amanye aqotha asabambelele kuNkulunkulu. Okuthe ngo-586 BC uNkulunkulu ngenxa yalawo makhosi ayengayiphethe kahle wavuma ukuba noJuda ke uthole uswazi kodwa wake wabuswa iminyaka ewu-350. Awufani noIsrayeli owasheshe wathola uswazi kwi-Northern Kingdom kodwa kwi-Southern Kingdom okuyisizwe sikaJuda noBenjamin wona uke wahlala iminyaka ewu-350 ungehlelwe okubi. uJehoshafati wabusa-ke iminyaka ewu-25. Ake singene kwingqikithi yalo myalezo esiwufundile. Uma sehlelwa ngokubi inkemba nokwahlulela nesifo nendlala siyakuma phambi kwalendlu naphambi kwakho ngoba igama lakho likulendlu sikhale kuwe kuhluphekeni kwethu uyakuzwa usisindise. Okokuqala ngifisa ukuthi ukubambe okokuba verse 1 to verse 13. Okokuqala awuhlaselwa ngoba unento oyikhulumile noma oyenzile. Verse 1 to verse 2. Kwathi emveni kwalokho kwafika abakaMowabi nabaka-Amoni nabanye baseMehoni bezokulwa noJehoshafati. Bekwezwa abanye bamazisa ngalokho uJehoshafati bathi uza isixuku esikhulu esivela phesheya kolwandle e-Aram manje sesingaseHazazoni Tamar eliyi-Engedi. Ukuthola lo myalezo uJehoshafati vele sebesemngceleni wezwe lakhe sebengaphakathi. Ezinye zeyinkinga ngithi mina azilethwa ukuthi wena ukhulume kambi. Ezinye inkinga 2 azilethwa ukuthi wenzeni. Azincikile inkinga ngaso sonke isikhathi ukuthi ukhulumeni. Ezinye inkinga ziyalethwa uNkulunkulu ngoba vele kukhona isimo
eseqiwa abangaphambi kwakho olibeni lwakho abangakwenza njengakulesi sahluko uNkulunkulu wayalela uIsrayeli ukuthi lezi zizwe sezihlasela uIsrayeli njengamanje abayichezukele abanganqamuki phakathi kwazo ngoba ziyobabulala zibehlule uma bethi bayolwa naso. Ngakho khokho bazigwema lezi zizwe abangalwa nazo. Lezi zizwe kanti seziyaqhubeka nokuba zibabone bephumelela, sezizobahlasela-ke njengamanje. Ngithi okunye ukuhlaselayo akuncikile entweni esikhulumile, akuncikile kwenzeni kwethu, kodwa kuncikile kwenkathi ekuthenini okhokho bethu yini abayigwema ukuyenza noma abayenzayo khokho, bese sekusifica-ke lokho abakugwemayo noma lokho abakwenzayo phambi kaNkulunkulu. Kodwa-ke kwesinye isikhathi engifisa ukuthi uqaphele ukuthi yonke inkinga esibhekana nayo iletha ubambezeleko, iletha i-delay empilweni yomuntu. Kukhona ama-delays avezwa iposition uNkulunkulu athathe wakubeka kuyo. Yini eyenza lokho ukuthi iposition ikubangela i-delay kwenye inkathi? Iposition obekwe kuyo uNkulunkulu iyenza abanye bafuna ukuzoba omasomathuba kuyo. Ake sithi uNkulunkulu ekuphakamise esizweni enikezela iposition ethile, baba khona abafuna ukuba bazongena bese bezonamatha kuwe, bethi kunamatheni kwabo kuwe, bese befuna ukuzakhela igama ngeposition uNkulunkulu akunikezele yona. Ngesikhathi bezozakhela igama wena usuke ungazi ukuthi bazozakhela igama ngeposition uNkulunkulu akunikezele yona. Ngaliya ngasemva kwakho bazohamba bayokukhulumela ngezinto ongakabi nazo. Kungaba ukuthi iposition okuyo ayikuniki imali, noma iposition okuyo ayikuniki imoto, noma iposition okuyo ayikunikezela izinto abacabanga ukuthi ngabe unazo ngenxa yeposition okuyo. Bese beyoba umlomo wakho kube ngathi kukhulume wena kanti akukhulumanga wena, ukuze babuye bazothi kuwe sesikukhulumele nosibanibani oyisuperior yakho, kanti ngenxa yalokho sekukudalela ukuthi impilo yakho ayibe kwi-delay. Enye yezinto esingazinakile le ukuba siyikhulekele kubaba uNkulunkulu, abantu abazoba osomathuba ngeplatform osungibeke kuyo bangikhozela i-delay ngenxa yokufuna ukuvela ukuthi unalezi izinto nazo, kungenxa yokuba yithi esahamba sawukhulumela nama-superiors sayokufunela ukuthi iposition yakho ayinikezele isinkwa. Ngokwenze njalo uNkulunkulu uyayibambezela impilo yakho, enzela ukubasusa kuwe ukuze bangayiclaim i-victory. Kanye nawe mhlawumbe sewubonga uNkulunkulu ukuthi ngake nganikwa iposition, but maybe for a period of 5 years, for a period of 10 years, for a period of 20 years angibonanga lutho oluhle lwalungilethelwa engangililethelwa ile position uNkulunkulu angithatha ngibeka kuyo. Ngakho-ke ngizothi kuwe mina, qina kubaba uNkulunkulu, ungaphelelwa ngamandla ngenxa yokuthi impilo yakho ikwi-delay. Uma impilo yakho ungaveli okuhle, ungaveli umsebenzi, angaveli amathuba amahle avelela abanye abantu, wokwazi ukuthi kunempi enkulu obhekene nayo. Ngakho i-breakthrough yakho incike kuwe nobaba uNkulunkulu, ukuthi mbize uNkulunkulu. uJobe ayikho into embi ayenza kuNkulunkulu ukuthi angahlelwa igameko ezaba lukhuni, kodwa ngizothi ngesikhathi uJobe ebhekene naleso simo unyakwenza ukufuna ubaba uNkulunkulu. Nawe esimeni sakho mawubona kunama-delays enzakalayo, funa ubaba uNkulunkulu. Inkinga verse 3 to verse 5, inkinga mayinkulu ikulethela uvalo. Uma ubuzwa ngeimpawu zomholi ophumelelayo kwizinto abantu abangazisho ngaloyo mholi, abasoze baveze ubuthakathaka baloyo mholi, kodwa ngaso sonke isikhathi bazokuveza loyo mholi ewumuntu ohlakaniphile, owumuntu ongasabi lutho. Kodwa kulesi sigaba sizwa ngoJehoshaphat verse 3 ukuthi wagajwa uvalo. Ekufikeleni kwakhe luvalo wakuvuma phambi kwabantu verse 12 ukuthi uyesaba, akanawo ngisho amandla, akanalo ngisho ikhambi kwisimo abhekene naso. Lithi mina bangaka abaholo uzwe ngabo ukuthi bake bagajwa luvalo, kodwa ngoJehoshaphat siyezwa ukuba wakuvuma phambi kwesizwe ukuthi akanayo impendulo phambi kwesimo abhekene naso. Uma usaba awubi namandla esixazululo senkinga obhekene nayo. Ukungabi namandla kudalwa ubukhulu benkinga onayo. Inkinga yambula ubuthakathaka bethu, bese kuveza ukholo lwethu ukuthi lunamathe kuphi. Inkinga ayikuniki ilungelo lokwenza okuthile,
kodwa iyakubambezela inkinga ukuthi ungafinyelela uNkulunkulu ekudale khona. Inkinga ikhonela ukuba asiveze kubantu silokho esiyiko. Ncwadi yeChronicles yesibili chapter 6 verse 34 to 35. uNkulunkulu vela kuyinkinga. uNkulunkulu nje mawufuna ukumbona umbona ngesikhathi unenkinga. uNkulunkulu unenhloso ngenkinga esibhekene nazo. uNkulunkulu uyafuna ukuvela, kodwa into engamveza akusiko ukuthi izinto zakho ihamba kahle, kodwa esikhathini esiningi uNkulunkulu unenhloso ngeenkinga obhekana nazo. uNkulunkulu ufuna ukususa abanye uNkulunkulu abaseyinhlizweni zethu esinamathele kubo. uNkulunkulu ufuna ukusiyisa ezweni esingalazi lokomoya, kodwa siye kulo ngokukholwa, sifinyelele kumazini ukuthi ungubani. Singalokhu sihlele ekutheni sezwa kuthiwa ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyathanda ukuba singagcini ngokuzwa ngaye, kodwa simazi. Athi umpostoli Paul, ngifuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. uNkulunkulu ufuna ukususa mayifakela nje inkinga, ufuna ukukususa ekukhulumeni ngaye, kodwa wenza okuthile ekumazini ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenzani. uNkulunkulu ufuna sikhumbule ukuthembeka kwakhe njalo masibhekana nezinkinga. Kunomehluko phakathi komkhuleko ukhuleka unenkinga nomkhuleko ukhuleka ungenayo inkinga. umkhuleko ukhuleka ungenayo inkinga ungamazwi amahle, ungamazwi acebile, ungamazwi alalelekayo, kodwa mawusenkingeni umkhuleko uthandaza lapho awufani nomkhuleko uthandaza ubhekene nezinkinga. uNkulunkulu uyazi ukuba sibuthakathaka, kodwa akasoze asenzela okumele kwenziwe yithi. Verse 3, uJehoshafati wamemezela ukuzila ukudla ukuba kukhulekwe futhi okwesibili esizweni sonke. Inkinga bayiqhubela onamandla kunabo. Nawe kwisimo obhekene naso qhubela inkinga yakho onamandla kunawe. Isitha siyafuna ukuthi ungayazi indawo yokuphephela. Njengoba namhlanje sitshayelwe iSACC umthetho wayokhuluma kuNkulunkulu, wayokhuluma uhulumeni wethu ukuthi asivalwe izindlu zamasonto, kodwa amamola wavalwanga. Ngiyamangala indawo zokuphepha azivalwa. Ngizothi nje mina amamola wavalwanga. Lokho kwenziwe emamola kokusanitizwa besingakwenza endlini zokukhonza uNkulunkulu. Kodwa nakho sikuthandayo ngoJehoshafati, uma behlaselwa uJehoshafati ubizela isizwe endlini kaNkulunkulu. Verse 9 uthi uma sehlelwa ngokubi, inkemba nokwahlulela nesifo nendlala, siyawukuma phambi kwalendlu naphambi kwakho ngokuba igama lakho likulendlu. Sikhale kuwe ekuhluphekeni kwethu, uyakusizwa. uJehoshafati mayehlaselwa isimo angenamandla phambi kwaso, angenamandla phezu kwaso, wabizela isizwe sonke, wasibizela endlini kaNkulunkulu. Esinjani lesi simo esibhekene naso siyisizwe esisenza singayi endlini kaNkulunkulu, kodwa sikwazi ukuya emamola? Esinjani lesi simo esibhekene naso esenza sidele uNkulunkulu bese sithi siyokhuleka kangcono sihlele endlini zethu? uJehoshafati ebhekene nenkinga wabizela isizwe endlini kaNkulunkulu, wathi uma sehlelwa ngokubi, inkemba nokwahlulela nesifo nendlala, siyawukuma kulendlu silibize igama lakho, sikulendlu sikhale kuwe ekuhluphekeni kwethu. Uyawukuzwa ukuhlupheka, inkemba nesifo kwehlela abantu bonke. Ngakho-ke uma wehlelwa isimo, khala kuNkulunkulu. Uyikhaya ungakhala kulo ubaba uNkulunkulu wethu. Uma sehlelwa ngokubi, umkhuleko masingahlukani nawo. uJehoshafati waqala emkhulekweni wakhe, uJehoshafati waqala wawubiza uNkulunkulu. Verse 6 waqala umkhulekweni wakhe uhlukene izinto nje ezintathu. Waqala ngokutusa uNkulunkulu namandla akhe. Uthi-ke evekhuleka kuverse 6, esandleni sakho kukhona amandla negunya, akakho ongamelana nawe. Kulesi simo esibhekene naso angeke samelana noNkulunkulu wethu.
Number 2, umethandaza uJehoshafati akagcini kuphela ngokutusa amandla kaNkulunkulu. Verse 7 to verse 9, wakhumbuza uNkulunkulu aseke wabenzela khona kusuka emuva kokhokho. Awuxoshanga yini uNkulunkulu wethu abakhile kulelizwe naphambi kwakho kwa-Israyeli? Wabanika u-Israyeli lelizwe ukuba libe yifa labantwana baka-Abraham. Awukwenzanga, wakhumbuza uNkulunkulu izinto abenzele zona. Verse 10 to verse 18, wenza isethulo-ke senkinga-ke yangesikhathi ababhekene naso. uNkulunkulu wethu asinamandla phambi kwalesi siquko esisikelayo, futhi asazi siyawukwenza njani, kodwa amehlo ethu nje akuwe. Ubusisiwe umuntu othi ehlaselwa kodwa angawasusa amehlo akhe kubaba uNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu othi engazi ingane uzoyifundisa ngani kodwa angawasusa amehlo uNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu othi egulelwa noma egula kodwa angawasusi amehlo akhe kuNkulunkulu. Ngithi mina ubusisiwe umuntu othi enenkinga kodwa ukholo lwakhe, ithemba lakhe angalisusi kubaba uNkulunkulu. Nkosi, asinamandla phambi kwalesi siquko esihlaselayo, kodwa amehlo ethu nje, amehlo ethu akuwe, amehlo ethu akuwe. Your crisis is not the final word upon you. Leyo nkinga nje obhekene nayo ayinalo izwi lokugcina phezu kwakho. Okwesibili, ngifuna ukunake kulo myalezo, akusikho kuphela ukuthi awuhlaselwa ngoba ukhuluma okuthile noma wenza okuthile, kodwa uyahlaselwa ngenxa yokuba imvelo vele abantu bonke bafikwa izinkinga. Okwesibili, ngifuna ukuthi ukunake verse 14 to verse 19, uNkulunkulu akawuziba umkhuleko womuntu wakhe. uNkulunkulu unezwi lokugcina kwisimo obhekene naso. Verse 14, umoya kaSimakade wafika phezu kaJahaziyeli wathi 3 things. Ningesabi. Verse 15, lingaphela amandla ngenxa yesiqubu, ngokuba impi ayisiye yenu ngekaNkulunkulu. Ningesabi, ayisebe-admithile kuNkulunkulu siyesaba. 2, uNkulunkulu asinawo amandla ngenxa yesiqubu esihlasela. Usezothi kuNkulunkulu, ningesabi, ningaphela amandla, impi ayisiyo yenu. Nale obhekene naye ekhaya, nale obhekene naye komakhelwane, nale obhekene naye emndenini, nale obhekene naye emsebenzini, akuyona yakho but ekaNkulunkulu. Number 2, uNkulunkulu ebuyisa impendulo. Verse 16, yehlelani kubo kusasa. uNkulunkulu akasoze akwenzela izinto. Niyakubafumana ekugcineni kwesigodi phambi kwehlane laseJeruyeli. Ngakho uNkulunkulu akasoze asenzela izinto. Kunezinto okumele zenziwe yithi, kunezinto okumele zenziwe uNkulunkulu. But ngesikhathi uNkulunkulu uthi yehlelani kubo, akathi abayokulwa. Yizwa ivesi elilandelayo mayithi uNkulunkulu yehlelani kubo. Verse 17, sizathu sini esenza uNkulunkulu ethi akube khona esikwenzayo nathi? Akusikho kwenu kulwa kulempi. Zihleleni nime nibone ukusindisa kaSimakade. Ningesabi, ningaphela amandla, phumelani kubo kusasa ngokuba uSimakade unani. Okwenu nje, take your position, ke nibone uNkulunkulu enqobela. Iposition yethu njengebandla kulesi sikhathi ukuya endlini kaNkulunkulu siyokhuleka. Iposition yethu njengabantwana bakaNkulunkulu ukuya nasentabeni, njengelithi iBhayibheli encwadini kaMarku 1 verse 35, njalo ekuseni ilanga lingakaphumi uJesu wayekhuphukela wayehlane ayokhuleka, kuyinkathi akhuphukela entabeni ayokhuleka, wayofuna ubuso bukaNkulunkulu. Isikhathi esikuso bantwana bakaNkulunkulu esokumfuna uNkulunkulu sisemkhulekweni. Sesiphelile isikhathi sokudlala inkonzo, kodwa sokuyisikhathi sokuba siveze ukuba thina singabolibo lwaphezulu, thina sithengwe ngegazi likaJesu, lona lodwa linamandla. Verse 18, lezi thembiso zenza inkosi noIsrayeli wonke wakhothama wakhuleka phambi kaNkulunkulu. Verse 19, ababemiselwe indumiso benamaphimbo amahle, amaLevi, amaKhohathi namaKhorahi bakhule badumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu. Ngizothi nawe phambi kwaleyo mpi obhekene nayo ingakanqobi, futhi angeke izinqobe, mdumisa uNkulunkulu. Noma ungazi ukuthi imali yokubhalisa ingane iyovelaphi, mdumisa uNkulunkulu. Noma ukuthi imali yokukhokhela ama-bills akho iyovelaphi, noma imali yokuthenga igrosa iyovelaphi, mdumisa uNkulunkulu. Ulele kuloyo mbhede ugula noma ugulelwa, mdumisa uNkulunkulu.
uNkulunkulu noma ungazi ukuthi ikusasa likuphathele, kodwa mdumise uNkulunkulu, usiyoyifaka lo application, but mdumise uNkulunkulu. Lithi iculo laleli bandla engilithandayo, mangisondele kuwe Nkosi noma ngiqhutshwa izinhlupheko, njalo ngovuma ngiphinde ngithi ungisondeze Nkosi kuwe manje. Isikhathi sokuqonda ukuthi uNkulunkulu uyawuphendula umkhuleko wabangcwele bakhe. Okugcina ngifuna ukuthi ukubambe verse 20 to verse 30. Sithemba uNkulunkulu simakade noma izimo zingathembisi, simthembela nje ukusho kwakhe. Verse 22 to 25, abahlangene kabi ngawe basazoxabana bodwa, balwe bodwa. Verse 26 to 30, nakuba sisamile umusa kaNkulunkulu, iphi ingekaNkulunkulu, dedela kuNkulunkulu akulwele isimo sakho. May God bless you. uNkulunkulu akabusise okuzwile, uthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando kaNkulunkulu baphile bomngcwele ube nabo ukubusise.